Kodwa ke mawusufikile namhlanje sikupha lo mbono owanikeza uHabakkuk ukuthi noma ungephuza uyofika awuyikulibala futhi umbono usho into esekuphelele. Isingisi ke sibiza ngamagama amaningi, sibiza ngama revelation, sibiza ngama vision, sibiza ngama dreams. Noma ngabe yini ke, say to yourself, today the dream has been fulfilled. uNkulunkulu obizayo ubiza abantu ngengaba kwelinye ibandla besithi masinikela sihlale phansi sitsha sidlule siyele sibuye sidlule siyele abantu bangene nje bahlala. Akwazi uzizubukiswa njengomuntu ophathwa kahle njengasesontweni. Hayi ngathi mina kuleli bandla ibazalwane angathi izokuhlula leli siko leli lokuba ngithola ivakashi. Abantu basuke nje emakhaya bafika lapha esontweni bafike benze njani? Bahlale nje bathi dehle noma sekunikelwa abanye noma kuculwa abaculi abanye ke namhlanje ngoba sebenza lezi zinto zokuthatha uyiqhubekana nempilo yakhe nje uzophumula. Uzasukume mangabe sekuthiwa sokuyomukela. Nakhona ngoba kungeke kufinyeleleke eduze kwabo. Bathi mina ngakutshela ukuthi uma sesinikela kuyi-altar call ngandlela thile. Yokuthi nami Nkosi ngilizwile izwi lakho. Ngiza kuwe ngidalula konke kwami. Nakusekhikhini lami ngithi sebenza ngami nezinto zami lithelevikulo ngithatha konke kwami impahla nazo zonke izinto ngoba sengikuthiwe ngilisotsha lenkosi. Uthi-ke kuHabakkuk okhulumayo umbono Habakkuk ulonge ebhodini elibonakalayo eyibhebheni ukuze ungakhohlakali. Uma uthanda usho ukuthi umzwethini kuNkulunkulu bese ubhala phansi. Ungabhali nje ukuqophe ukwenzela ukuthi bayohlala kuyisikhumbuzo noma usukhohliwe noma amandla okumkhonza uNkulunkulu esephelile. Ubusuthi kodwa ke nami ngangikhulumile, nami ngangiphakamisa isandla, nami ngangikuthiwe kanye nabanye. Ngakho ke siza kulolu suku lwanamhlanje ukuba sizosho lokho. Into ke ngombono olithi iBhayibheli mabe likhuluma lapha usho i-appointed time. Awukhulumi ngemanje, ukhuluma ngefuture. Ebese ushiya igebe phakathi nendawo for you to fill in what is missing in your life. Uma uhamba ukutshela awunikeza ama-details ukuthi uma usuka la kuzokwenzeka u-1 no-2 no-3 futhi awusiniki isikhathi ukuthi kuzoba isikhathi esingakanani ufezeke umbono okufuna kuwe ukubekezela kuphela. Kujwayelekile ukuba abantu abanikeza umbono nabanobizo bethi bezwile kuthiwa ukuthi uNkulunkulu akakasho abese yibona sengazathi uNkulunkulu ukhohliwe ulibele abese eqala ukumgenelela athi uyamlekelela uNkulunkulu. Sikubonile eBhayibhelini kwenziwa insizwa uJerobhowa emva kokuba uRehobhowa ozalwa uSolomon akhombisa ukungaphathi kahle. Abantu ke bakhala kuNkulunkulu ngololu hlobo lomholi ongabazweli. uNkulunkulu ngokuyezwa phendule wayesevusa insizwa phakathi kwabo uJerobhowamu. Uyahlangana nomprofeti entabeni wadabula ingubo zakhe wayinika imico emcwile u12 wayinika 10 wathi uNkulunkulu ukwabela isabelo kulesi sizwe sokuthi uwo sizoba inkosi. Wajabula uRehobhowamu. Niyezwa bazalwane? Wenze njani uRehobhowamu? Wajabula wayimisela. Ngiyabona wayivuka njalo kusena ibuka esibukweni. Hey sengizoba inkosi. Zinjani lezi ziyangilingana nkosikazi? Ngingagoka kanjani mase ngiyinkosi? Wabona kudlula izinsuku. Kwadlula izinyanga. Kwadlula iminyaka.
waqola kanti nakade sebaxoxele ukuthi uzoba utho usaqala uba namahloni nawo ukuthi mangishonani ukuthi ngizokwenza ukuthi ngoba nakho akusenzeki. Wayeseqala ukusukuma wadideka, wayeseyimemezela lithi iBhayibheli waze wakhanda isigodlo sakhe endaweni uNkulunkulu ayingayibushongo ukuze akhandele uNkulunkulu wakhe ke manje ithole legolide. Wabachezula endleleni kaNkulunkulu abayimisele yona ukuba bayenze ngoba ebona umbono ulisengathi uyalibaziseka. Umbono awusisho isigcino, awusisho isiqalo, awubusho futhi nobunzima bendlela ukuthi buzoba ngakanani. Lezi insizwa neintokazi elapha ngemva kwami zafika ngegama elithi ngizwa ubizo. Zikhona ezinye engiyibonayo lapha phambi kwami osisi nabo abangazibhamu basukuma bathini ngizwa ubizo. Abafanele babakhwela uzungabizwanga bathola ukuthi abayingeni indawo yakho bayiziba nje bayayithalalisa azacabanga ukuthi angibizwanga kahle ngangenze kanjani kanti mina. Ngenxa yalokho omunye nakulabo abangemva kwami abeseqale seyifundela yena sezenzela yena eyiqaleni ukuthi angibe ngibahlangabeza khona bangifike senisamuwela. Kanti uNkulunkulu une-appointed time because umbona, because iphupho, because le revelation evela kuNkulunkulu ifika ngesikhathi sayo. Baningi abanye phakathi kwenu banembono batshelwa kwaze kwamiswa ngemvelo ukuthi uma uyintombazane ufanele ukukhule, ugane, uzale ingane, wakhe umuzi. Ilanga liya ngomtsha wendoda akufiki muntu. Nalowo ucabanga ukuthi uyofika kanti nikhulume samdlala kusukela primary ukuthi uba mina njani uzizwe ufudumala abasayingeni indaba yakho. Ukuba kushalazela awuzazi ukuthi uzokwenza njani kanti wena uyophelelaphi ngoba nabalapha ekhaya. Iy'ngane zabafundi zicala nezinto obuye ziyibize ngamagama sengathi zizalwa uwe kanti wena usalinde umbono eyakho uyayithola emshadweni kodwa bayakukhuthuza lapha bayibekile futhi into abayifunayo bayibiza ngegama. Uthi omunye ungcono wena ngoba usunakho nokukodwa. Ngangisemshapuleni wasemantombazane ngaleso sikhathi bayazi abantu weyouth. Uthi ungcono wena ngoba unakho nokukodwa. Omunye wayenabathathu hawu wathi wena uqedile awusadingi lutho. Usuyazi nokuthi usebenzelani njengoba uthishela noma ungafi ifana khona inayo ozolidla. Thina-ke sinje noma ungafo basazobuye babambisane ngayo. Awukwazi nokwenza into enhle ngoba uyinone. Kodwa-ke ngizohlala ngigcine ngihlale nentombi kuze kwalamadoda ngilinde umbono, ngilinde oyofika ukuthi uyoqhamuka ngapha angafiki gcine kuqhamuka umgedlemba nje wegedla nilonaba nawe usane usuthi ukuze ngishintshe igama angizaze ngiyilahlela kuyokwenze njani ngishintshe isibongo ngoba umbono uhamba kancane ngibona wenzeka. Athi omunye othi kube ngimhlangabeza ngizobe ngizala ukuze ngingashinekiwa isikhathi ngibe ngiproducer nje kubonakala yothi efika mhlawumbe seninazo noma ey'nhlanu iy'ngane zobaba abahlanu ngoba nakulona ngithi ngiyenzama ukuthi mhlawumbe ukhona oyobona ukuthi hayi nokho isevisi yami isestandardini. Ngithanda ngisekhaya kanti ngiyadlala nje uzongimosa uyangiwaste. What a waste. Akafiki. Asimazi libele noma wafa nge-COVID nangocorona noma nge-AIDS. Kodwa-ke uthi umbono awuxolisi. Uyofika noma uyiphuza. Ngoba
azathi amakholwa amayecula bayobusiswa abalindayo. Into esishoda ngayo ukulinda, umoya wokulinda. Futhi ke si-right masingakwenzi lokho ngoba vele siyisizukulwane se-instant. Abanye ontanga yethu nje bakhula kusathiwa makubekwa itiye kubiliswa amanzi, kubuye kufakwe iy'nkani, ithipoti libuye libekwe phezu kwesitofu, idovu liphinde libile, anduba-ke lithelelwe wena. Unjani ngaleyo nkathi? Usuwome waze waxoka. Ngoba thina besingamasoka ubufihlwe somewhere, uzoze ubanjwe nala ufihlwe khona. Alingeni iti wase kwenziwa uhlelo akube yi-instant. Bilisa amanzi manje, faka isipuni sekhofi manje, liphuze manje. What a time. Ngisho i-breakfast usujahile ngoba vele ulivila wena uvuka. Sebekwenzele lokho kuwuphawudana okusheshayo, ukuze uvele usathi ukufaka emanzini nje ugoqogoqoze noma ngobisi ngoba ku-instant. Ngisho zothando zi-instant. Wamnika inombolo nje sokuthi seniyo-communicate-ke emva kwalokho. Ngiyadumala nje madodana ukuthi ngikwazi ukunibona nginibalekile. Kusho ukuthi ayisulunga lento. Kukhona abazohamba inombolo akade belinde ukuyikhipha bazobuyela nazo emuva zingadishwanga. Ngoba akukho muntu olinde ukwemukela. Ngakho-ke lento is frozen. To be taken back to the deep freeze. Sazoqhubeka ingane yabantu. Kanti bizobisi ukukita-kitaza ngamazwi uzudonseke nawe. Enyithi siwudonsile ifika idonsa kusile uhlobo lomntana ngemlindini. Kuyothi kuphakathi la imfowethu angathi akuvumelani asidedelane nawe uqhubeke nendlela yakho. Kodwa-ke ngoba sesisebenze sobabili sakha nendlela enkulu kangaka, what a manship. Sesiyosikela naphakathi uhafu kube wakho, uhafu kube for ukuthi nje singeke sahlala ndawonye for 3 months in community of property. Ngakho-ke ungabisakhathazeka. Sengimbonile okuyena engangivele ngimlindile. Kodwa mina ngikhuluma ngomlinda. Umbono noma ungephuza, wenze njani umuntu kaNkulunkulu? Ulinde uyofika noma ungephuza. Futhi uma usalindile, indlela yokulinda, the how part of waiting is not told. Kunjengoba ngisho indlela ekugcineni inama-potholes. Ngangizekufundisini nami 30+ years ago, ngicabanga ukuthi kumnandi sengifake ukholoni, sengiseva ngamaplate aney'mbali, sengidla inkukhu enkosheme kuthiwe baba. Little did I know ukuthi kukhona abantu bebengamazi baba nomama bakhulume nami ngazathi bakhuluma nomfana wenkomo. Little did I know ukuthi ngiyohamba ngibekwe rectory enethayo evuzayo. Little did I know ukuthi kuyothi sengisebenza amashumi eminyaka ingabalwi increment. Instead kuba ifakwe kubuye kuthiwe niyazi-ke ninabanye we're going to deduct you 15%. Having served so many years, uphinde kuthiwe kuyagawulwa, hayi sengiyahamba mina bafowethu ngeke ngisalinde enye i-deduction. Uma ngabe kusekhona ezayo seniyosala kubona. Yobe sengibe lapha esathi. Kodwa silinde umbono, sibiziwe, and nowasibizayo akawulibali. Futhi okwasibizayo uthembekile.
ngiye kuthishela-ke ukufakaza okuncane nje abanye bayabazi ngengadlula sathi imali le engangiyithola ngangihola nje ngako-450 ngine-certificate qualified from Matadeni College of Education 400 yadlula yakhuphuka ngazoyithola yawu-5,000 kanti seyangibiza uNkulunkulu ngathi ngithi ngesiguqweni sami awuthi ukuma kancane uNkulunkulu sase ngithola intombi sase ngishada ngisase ngakumuzi kwathiwa athi le nto isingamlilo ngaphakathi ngiyayizwa na ngahamba ngaye college ngabuya wafika u-archdeacon wami engilethele i-check yami yokuqala wangibuyisela ku-350 kade sengihola 5,000 plus iminyaka yasecollege ngabuyela apali mina kimi ukuthi ngithi sengilapha ngibuye ngiyithole sengiyiphala ngabuyela ku-300 hawu sokukhona nengane lani ngiyabona abafunda ubuso bami ukuthi ethuka ingane ngasemncane uthi-ke wayenezwi uyamazi umfundisi uNzuza ungakhathazeki Sipho lokhu kuhlupheka kwaziwe ezulwini ngakho-ke uma kunganeli iy'ndleko zakho oya kulowo wakubiza ufike umtshele uthi benginalokhu nalokhu ebengithi ngizokwenzela abantu abami kodwa akakuvumi ukuphuma ngoba kwakusiza lubikwe ezulwini bayokuzwa izulu liyeza lihlale nawe likwengamele idingo zakho liyobhekana nazo ngahlala phezu kwalelo themba ngoba ngangazi ukuthi ukhona ozwini ukukhala kwami ngakho kakusewudinga ukuba ngikhathazeke kakhulu ngoba sengiyaphuma kule ndaba yokulinda angiboni ukuthi ngingaphuma ngayibalanga indaba ka-Abraham owathenjisa ukuthi isizukulwane sakho asiwukuba nagama lamaglobe nizwile ukuthi nami ngithe uNkulunkulu wanginika waphinda wangenze njani kodwa wasuka wathi uNkulunkulu ka-Abraham isizukulwane sakho siyoba ngangey'nkanyezi zezulu usha kukhona neminyaka iyahamba isamba sasisala isabona ukuthi hayi mhlawumbe ingami lento yini ongakwazi ukwenza baba ungadini hey what a wife at a wife shame angikhola ukuthi isihlobo sami esikugadile singawakuthatha lamazwi noma usinethandana nisho kunye kodwa what a wife uthi baba ngicela ukuphume ekameni uzongena uHabakkuk what a wife abanamhlanje kuthiwa ungamcela unkosikazi uma ufuna ukuthatha isithembu ngalolu uhlobo lwesibili lokushada uma ungashadiswanga umfundisi bese umcelo okudala anikeze i-consent awuceli uyamazisa yena uzonikeza ini yona i-consent what a wife wathi ngizophuma kube yimi engithathwa gari kusho uSara yimi engizomgeza inyawo yena uzogeza wena inyawo ukuthi nidlala kanjani-ke njengabantu abadala kusenandaba uma kuvelile into yesethembiso ngoba we can't wait anymore iminyaka yayiko-90 uNkulunkulu ephumelelisa icebo ngoba noma ningephuza kodwa kusalayo igaranti ithini liyofezeka thesa lifezeka wavuka wathi hayi ngangidlali Habakkuk phuma endaweni yami bona ukuthi ushona Abraham mkoshi akwazi ukuhlala naye kuleli igceke sobabili ngoba leli igceke lenkosana angeke ngisakwazi ukuphila naye wayenzela leso sikhashanyana ngoba umbono noma ungephuza uyofezeka uthi-ke uMathewu sengigoqa nami uma ekhuluma evangelini uJesu ukhuluma ngomuntu othize
ngoba kuHabakkuk kuthiwa ubhale umbono khona uyohlala ubona. Anti niyakuzwa lapho. Kodwa uJesu yena isitayela sakhe sokufundisa siyilesi esipractical. Ngoba ufuna umuntu angakhohlwa ubafundisa ngezinto abajwayele ukuyibona. Uthi ke kwakukhona umuntu owayetshala imbewu enhle ensimini yakhe. Uthe eseyitshalile imbewu esalele, enye iversion ithi abantu besalele. Enye futhi iphinde athi when people had not noticed, kwafika isitha satshala ukhula. And uma isitha sesitshala ukhula, bathi bayobheka ikhaba elikhulayo, bathola ukuthi akusesilo uhlobo lembewu yohlobo olutshalwela, sekukhona nani bazalwane? Nokhula. Zase zithi isebenzi, uyathanda yini ngoba kwenziwa ngemvume la ekhaya? Uyathanda yini siyobutha ukhula silisuse nawo? Athi hayi sokukhule kakhulu akusasiphuleke. Yekani. Salami seniyeka. Kukhule nokhula. Kuyothi mase kuvuma. Ngoba equality ne-quantity will tell. Uma sekuvuma kuyobonakala kube kwe-quality, kubonakala kube kwe-quantity. Bese ngithi ke kuboleni konke lokho kade kubambezela ikhaba, nikuqoqe nikushise. Sithatha ikhaba, sithatha izithelo ezivele kulo, sibuthele endaweni yakhona. Ngoba kukhona engufakile kulo, ngoba ngifuna ngibe ngitshala ngiqonda uku-invest. Sengike ngaveza ukuthi uNkulunkulu wangikhumbula nami. Angizukukushonisela ilanga uba ngithi wangikhumbula emva kwesikhathi esingakanani. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wasikhumbula naloya mama. Emva kweminyaka emihlanu sihleze egcekeni, zibuza izalukwazi, asangabona lutho nje, asanganyathela lutho nje egcekeni ameva. Kwenza kanjani? Angigcine lapho. Sithe sinye ngoba ziyedelele zakwaZulu ezalukwazi, makoti bathi inkomo zethu zahambela ubala. Namanje usewumnyovu nje ifika. Hayi sesikhathele ukubuka ifika yakho. Sifuna ukungcono kunefika. Angazi wayothini wena. Kodwa kamsice embhedeni ekhaya. Angazange ukuthi ngizomsiza ngani ngoba noma angazange ukuthi ngikuphi iphupho. Ngoba kangithi konke kuhamba kahle. Kodwa ke njengabazali siyatshala. Nami ngimi lapha nje kunomzuzwana emuningi bese ngisuka ngiyafaza. uMathewu ubhale inkobe u7 eshiwo uJesu. Eminye ithi kwakukhona umhlanyelo wafaza ey'nhlabeni zemhlabathi. Omunye wamele wawela endleleni waxoshwa zinyo. Omunye wawela edwaleni awangathola umhlabathi ubaba ukhulu. Enye imbewu yawela emeveni yangathola space. Ithi ingqondo yami sengihlala phansi. Kwakucishe kufana nalokho. Kufozwa njengoba nami ngenze njani bazalwane ngilapha phezulu. Ngiyafaza ukuba ngisile uhlobo olufunde ngoluntu lwetheology lase-Anglican ngabe sengimila ngithi fire. Mhlawumbe bekuzobonakala abanye bewaphansi. Kodwa kangizukuqala ukwenza leyo nto lapha kude nasekhaya. Funa kube namahloni sengihamba kungabonakalanga ama-result. Angizukusho ukuthi fire. Ngoba abanye lelizwi lizophephuka lapha eminyaka. Abanye babuyele emakhaya basemenweni vele uvuka kwaSamsoni wena ulapha. Andikuminyene la uvela khona. Awukwazi ngendlela ukuphuma ngoba uyokufundisa ngisho nale degree onayo. Uzomphika kanjani? Kodwa uNkulunkulu uthi uyakudinga. Usenento angakusebenzisela yona before uphele. Nami ke ngithi sengathi lolu khulu oludestroy into zabantu. Destroyer ingane zethu siyifundisile. Qhamuka iphara nje lidide nje yellow bone yengane yakwasibanibani.
idideke ise-university. Ilo ithi yenza ama-courses kanti sihlala nephara isabuyi nasekhaya nemali lokuthi siyifakele sebezithenga ngayo ibrosa yiyo yondlala. Izothini ngoba kumile ini yona ukhula lwayidida. Bekungcono kudideka ingane. Uthini ke ngokudidekelwa inkosikazi yakho? Owaqala ukuyiwaste ngayo mhla nisakhiphana nje niphuzo ojuice awusiphelile brother namadoda indaba yethu ayixoxe. Nisakhiphana nje lapha eduzane esitradini nenza umdlalo. Nisazokhuphuka uyikhiphela kuma-restaurant odidi. Usakhipha unyawo uyifake ehhotela ufuna ibone ukuthi hayi ayilahlekelwanga. Uyisifundile wayakhela istage wayakhela imenshini yangena emsebenzini okukhokhela kahle. Complete. Belidide nje umkamuntu. Umkamfowethu vele adideke. Adideke azafuna ukwenza umfowethu abe umhlatshelo ogqoka kubulawa umfowethu noma kungabulawa lento phambi kwakhe. Ukhulu. Mase nivelile. Awukwazi ukulidiphuka. Ngoba ngisho ukukhuluma naye uvela afuna ukulwa nawe. Khamba ukukhula nje. Lumdidi umfundisi. Niyayithanda leyo. Lumdidi usiphosini. Angizange ngisazisho phela usiphosini Wilson Sipho Henry Kolani. Lumdidi agcina sene akusena ndaba hayi nami cha sengiyomane ngiqinisele noNkulunkulu useyobona. Hayi nenkosikazi yami siyobona Mthembu udadewenu lokugani. Hayi uyobona ukuthi bengingamethuki. Le yellow bone engididakalele kuyo. Uyothi naye mayibheka ngithi mathi yakhuluma ukuthi awuyoma phambi kwesibuko. Awuyibuka esibukweni ukuthi usuhamba into enjani. Ubusungitshela ukuthi ungaba kanjani lento enje wena usunje. Kudideko wesilisa kudideko wesifazane. Ukhulu. Yini bazalwane? Bathi abangithandayo siyathandana. Kwesi sikhathi sibona ukuthi sithandana siyathandana. Bakubizela eceleni makhe. Akathi hayi awuthukehlisa. Sengazathi awuthukenze njani lapha emalini zebandla. Awuthi emazwini okhuluma ngawo ukuliqoqa ulimi selithanda ukuswela. Endaweni yokubathi ngiyabonga. Athi ukuthatha apho. Uzwe ngobani? Ade nikhuluma ngami. Niyangihleka. Ninomona. Nibona ngoba yibambele ngapha nangapha. Bamubizele eceleni nje bathi badiphuna ini yona. Kodwa ngoba kusahlukaniseki. Yekani kukhule lokhu. Sokuthi mhla kuvuka. Sithi thathana okufanele kube sendaweni efanele, okungafanele kubekwe endaweni efanele. Angisho lutho. Angisho ukuthi ngithini sengishilo akushongo mina ngithe uthe uNkulunkulu angosho lokho. Abezokusho ngabezokusho ngayo. Kodwa ke ngithi ke ulandele umbono. Abanye bawufeza sebezinkohlo ungasaqondi ukuthi ubeyaphi. Kodwa ngeke livinjwe umuntu. Usho njalo John. Alinawuvinjwa icebo likaNkulunkulu. Ngoba unecebo ngami nawe. Ungakweyike ukuza kwakho kule ndawo. Ungadidwa ungaqalazi gijima njalo emarathon. Ungashuthe ngangibizwe nabo engangifunda nabo sebephumelele bese uqala ubala uzoba wrong. Uyezwa ukuqonda ukuthi methembe akasoza kujabulisa. Methembe waseKhalvari uyama nomuntu kaMelesi nelikaNdodana nomoya kaNgcwele.